Asizo kube umnika ithongo ngenkandla kayazi. No, ngiyazitho. Siqale ngale rank sisingala manje. Senkandla lana ne. Isejele la senkandla ne. Proof le. Ngalana ikwasokhulu siyagroova la. Ngosuka la kwalomgwaqo ijele igroove. Ngale kwale building lena is a police station. So mangabe wone la uthatha uqhama amaphoyisa ngala akuthathe akuse stocksini kuqala bese ujikela ngale mawujika ngale kwejele inkantolo Hawu boya ugwethe khona lapho manje. ugwethe inkantolo bese uyawokha uze la ejele uzokwenza isigwebo sakho la ejele uma usagwetshiwe uthi uqenja la egcekeni ugqoke uorange ububuka ekhaya lapha enzansi ubuconversa nabantu bakina uborek ebusuku mabethema ngala usejele wena. ebusuku masijiva uyayuza ingoma so you can dance you are okay emini makuthiwa uyaphanisha njengesibosho mhlawumbe ambocenta wenzeni mawuphume ngaphandle la mJapan nakhe ekhaya uyabona ekhaya ningamemezana nokumemezana ekhaya umemezi anangiphathela ufish intambama Sizohlala ngalana. ekandla nje yonke into yakhona iqoqekile Ngiyabona yonke into yonke into iqoqekile iklinikhi ingapha enzansi hayibo ingapha enzansi iklinikhi uma ngabe kwenzeka ulimala la kwi-groove noma wenzeka wenza olingaphephile la kwi-groove ama-morning after wathola ngapha enzansi yabo i-college leliyana nanti i-college yabo nanti i-college mangabe uhlulwa yisikole lapha ama-lecturer ase-college ayakutshela ukuthi ma uhlulwa yisikole uzophelela lapha entabeni eshona ejele ayikho nekazela ikazela eseduze ugroova la wone la uboshwe la ugwethe lapha ya uzodonsa la isigqoko sakho ubamemeze lapha ekhaya.